Mamdudu ngicela ukuyifisela iyouth ey'ntweni eziwu-3 ngingayitsheli ukuthi ayenzeni ngibafisele uma umuntu omdala esekufisela ngenzela makunomama ulalele la ayirekhodele ingane yakhe ulalelela ingane yakhe uqhwebe nje umuntu umfonele ngicela ukubafisela ngisho umuntu omusha unoJesu but lezi zinto eziwu-3 kufuna zenzeke ukuze uphumelele mazi ngenzekanga uyolamba unaye ngisho nabantu abadala bayokusiza ekutheni lezi zinto zenzeke kuwe kuze uphumelele zimust umuntu omusha mamdudu mhlawumbe ngiqale la istage sokuba musha sifisha sincane but indlela owenze ngayo kusona isona esisosho ukuthi uyoba umama onjani uyoba indoda enjani ngiphinde again stage sokuba musha sifishane kukancane ukuthi ma ungasange ebusheni usemusumdala kancane akujwayelekile yes akujwayelekile istage sokuba musha ngicela umuntu omusha oku2 room usendlini yodaka usemhlango usesenteni oku4 room angilalele la musufuna ukuphumelela ithe must lezinto zenzeke kuwe ngizisho ema high school mangidlula kakhulu sithi uma umthakathi engeke sakuthinta kuzovaleka nesikhala sika baba ukuthi akekho kuvaleke nesikhala sokuthi awufundile kakhulu udlula abantu abafundile nasi izinto ekufuneka sigaranteke kuwena number 1 thola isibusiso sangaphansi kophahla ulala kulona abathi abantu abadala bekubuka nje udlula bethi mfana wami engathi uNkulunkulu angakubusisa leyo nto ungayithatha for granted but iyona uyaba nama degree awu3 nawu2 uhlala ekhaya ukhuluma isingisi esikhulu uno 650 uyadlulwa umuntu ongenawo umatric adrive imoto akulift unesibusiso uneblessing noma imfundo ikhona but isibusiso asibe khona ungakhohlwa imfundo siyithola esikoleni imfundiso siyithola ngaphansi kwalo liyaphahla uzenze nje isilima usho ukuthi from 2025 ngizozenza isilima ungakhohlwa ngokuzenza isilima kwenza isilima kodwa zenze isilima esilimeni sicathu isilima ngokuzenza isilima nje akwenza isilima ukuzenza isilima akudli ngisho amadatha aqede ngisho ubisi efrijini but uclever ka last sithi #uclever ka last uzenze nje isilinyana khona iminyango ozovuleleka kuyona ngoba uzenza isilima nama promotions ozwathola ngoba uzenza isilima kuneyinhlamvu sesibhamu esiyokuvika ngoba uzenza isilima kunomuntu owayengeka afu kuba waxolisa usozwela nje kunomuntu ufaka ama drip esibhedlela uma nje udokotela ngamgudluza ngithi awuthumele SMS uxolise kusibanibani angathi ngazizwa sekuthi dwe ukuzenza isilima akwenzi njalo ukuzenza isilima kwenza isilima vele uma uzenza isilima esilimeni sicathu isilima ukuzenza nje isilima okay thola isibusiso sophahla lo lokulona ungakhohlwa abazali bakhe labantu abadala uphambana nabo mamdudu ngiyakhumbula uma mamdudu ungathiwa akagugi ingane wa fresh kangalento esihlale sisho buka ibusiso lokuyicosha nje uphathisa abantu abadala ubasukumele ebhasini bethi ingane yami bekufisela lezo mina bengiphuma okhozini abantu bethi kodwa zonke ozosibusisa uNkulunkulu akubusisa ngize ngicasuke ngithi akusekho nocela iaccount nje akuhlekwe redwini esikhathi ngithi akusekho nocela yakhe oNkulunkulu akubusa kodwa mhla imoto igingqika emoyeni nami ethi ngasizwa uNkulunkulu akubusise mhla igingqika ngasizwa ngabona bangibamba uNkulunkulu asigcinele wena uNkulunkulu akubusise number 1 thola iblessing ngaphansi kwalolu phahla okulona zenze isilima zenzise uphahla okulona 2 umuntu omusha awukufunda ukuexcela la ukhona awulitholile itoho alingangcoleki igceke igceke alingalungiswa abantu abasebenzayo ipuni lapha kusinga ingacleanwa ilo muntu oyibreadwinner efika awuku excel la esikoleni asesesikoleni la isesikoleni la excel ebusheni bakho awuku excel ekubeni usisi uexcel ekubeni ingane excel njalo ngithe ngiyanifisela lento abantu abasho ngiyaba excel la ukhona restaurant ungakaqashwa ubeka idegree ephaketheni elingemuva kodwa use restaurant ngoba you will never know ukuthi uba lo msevayo uba lo mseva security nje ungaholi imali enkulu etheni uyibingelela imoto idlula ngoba uyazi driver uba lozo ozobuza ukuthi uba le ndoda ehleli lapha awuku wa excel la ukhona uzophaphama usula uyakhona